yini lesingayazi ngawe ngoba sibona nomuntu esimbonayo namhlanje uqhamukapi umuntu lena wakhiwe iziphi izimo uqhamukapi mfowethu ungaqhubeka Ngipinde ngibonge futhi mphathi impisi lena yenu igama layo njengoba beseshilo uNkosi nathi sibongo ungwakankonyane ngokudabuka nje ekukhuleni kwami ngikhulele endaweni yasemakhaya impela shuthi ukufika kwami lana ngifike ngokomsebenzi endaweni yaseFullcrust ngokudabuka ngidabuka endaweni yasemakhaya igama layo kuthiwa ikamgoboli phansi eMkhondo cishe abaningi bayayazi laba ba around Valstrom Dahakrali abantu abaningi nje bayayazi laba ba around iGersibane district ngikhulele kuleyo ndawo inkani nokunsizwa